Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review. Sikhuluma abantwana bamseleku laba abadala abawu-5 kube-ke new family members ku Vuyokazi onomntwana nosibindi kube Tirelo ngicabanga ukuthi ngibuze kahle igama lakhe. So sikhuluma ngama-comments ukuphawula kwabantu. Ngizokwenza isibonelo ngoMpilo enhle, uMpilo kaMakhumalo. Makuvela laphaya kuThando Nes'thembu because iqiniso ukuthi uThando Nes'thembu iyona show introduce izingane zikababa umseleku ngoba seyigcine zingapha kwizingane Zesthembu. Makuvela uMpilo unoma wakhe osemlazi. But first episode sibone uMpilo, ngicabanga ukuthi second episode ngikhuluma ngoThando Nes'thembu la season 1. Ngizama ukuthi mhlambe uyiqonde kangcono lento ebengichaza ukuthi lona ofike nokuthi abazali bathini ebuza ngo-baby mama baka Mpumelelo. uMpilo ufike kwavela ukuthi uhlala noMakhumalo, ukhuliswa uMakhumalo and uMakhumalo uyasho ukuthi umthathe esemncane komalume bakhe okuma wakhe, so uyena amkhulisayo. Uma-ke sesibuka ishow njengabantu abalandela ishow, kubantu kuzoba nemibuzo yokuthi uma kaMpilo ubengena kwiSthembu wajika okwenzakalani. Why kuvela leyo mbuzo? Yingoba uMpilo ulandela ulwandle. Ulwandle uyi-firstborn kamamkhulu. Umamkhulu uthole abakhe abantwana eseshadile emshadweni. So uma kuba nengane elandela ekamamkhulu komunye umama, sekuzoba nokuthi bese siqalile iSthembu already. Imibuzo le abantu ababenayo makuvela uMpilo, kuvela ukuthi uhlala noMakhumalo kodwa uma wakhe akekho kulesi Sthembu. Uyabona ukuthi-ke akusikho ukuthi kuzovela i-episode mase-ke abantu bebona into efanayo, becabanga into efanayo. Yilena-ke ngishona kulaba oVuyokazi benoTirelo. Njengoba bevela kule TV show izingane Zesthembu, kubonakala ukuthi into yabo ukuxabana lokhu abakwenza kwishow kuhambisana nokuthi banalo boyfriend oyedwa ngoba okwamanje kusawu boyfriend okugcina kuhusband mase beshadile. Abantu-ke into abayicabangayo kuqala ukuthi abazali babo bathini. Ingabe abazali babo bayi-understand le journey yabo or abazali ba-against, kodwa ayikho into abangayenza because ekugcineni ingane nengane izona ezenza izinqumo. Yilapho-ke okuvela khona ukuthi abazali bathini. Mina sengibuza kubantu ukuthi yini ixabanisayo-ke, ngoba la kuThando Nes'thembu umseleku uma kuveza ukuthi siqale kanjani esakhe iSthembu, uchazile ukuthi abazali bakaMayeni ngenxa yesonto abavumanga ekuqaleni. Kwahamba isikhathi kwagcina-ke umndeni usuvuma ukuthi akashade umshado ofana nalo. uMangwabe naye waveza ukuthi wamtshela uMangwabe ukuthi iSthembu sinjani, nakumseleku waze wakhuluma naye ukuthi uyangithembisa ukuthi uzoba unkosikazi wokugcina. Kuvelile ukuthi abazali bamakhosikazi bebezizwa kanjani. La ngenza isibonelo nangobaba umseleku. So mase kuba nama-viewers afanayo because lama-viewers eze ngapha kwizingane Zesthembu ama-viewers aphuma laphaya kuThando Nes'thembu ngoba uThando Nes'thembu oluproduce le show esesibuka eyizingane Zesthembu. Engibuzayo-ke nixatshaniswa yini le ethi eyenza nithi people are so mean, people are so toxic. Abantu nje abasupportayo le show abayibukayo manje ubulindele ukuthi bazobuka u-episode 1, 2, 3, 4 bengasho lutho kanjani? Ku-impossible lokho. Sengicabanga ukuthi uyizwa kangcono-ke lento engiyichazayo mase ngenza i-example ngoMpilo. uMpilo ufikile sambona kwishow uyingxenye yeshow izingane Zesthembu namanje. Ngale kuThando Nes'thembu indaba or i-storyline esavela ukuthi uma kaMpilo uphelelaphi, kwenzakalani ngaye, njengoba nje ku-season 6 uThando Nes'thembu ila kuvele khona ukuthi umndeni kaMpilo uthi umseleku akaqedanga. Yenye indaba leyo
esixoxelwa yona kumabonakude. Ngesikhathi besixoxela noma ngabe iyiphi-ke indaba abayivezayo, because angisho ukuthi kuyimpoqo ukuthi akhulunywe iy'ndaba zabo kanjani, yibo abenza i-TV show, kodwa abantu ngeke bengabi nayo imibuzo. Nabo futhi abazali angisho ukuthi ngoba nakho abantu sebebuzile ukuthi abazali bathini, sekufanele bephuthume-ke ku-social media bezochaza ukuthi mina nguMakaTirelo. Angisho lokho, ngisho ukuthi nje lokhu kuyinkomba yokuthi abantu bayayibuka i-show uma bezobuza ukuthi bathini abazali. Kube nalokuthi-ke vele amantombazane ahlezi elwa, ayikho nje, uqinisile ukuthi ayikho into entsha, yingakho kungekho juice, akukho spicy ukuthi bayalwa because amantombazane ayalwa. Amanye abhalana ku-social media, amanye sike sizwe ukuthi bayafonelana, baya-SMS-elana iy'nto ey'ningi. So akusiyo into entsha, umehluko ukuthi sesiyibona laphaya ku-TV show. Ngivale-ke le video, angazi ukuthi ngizozwakala yini, kodwa engikuvezayo ukuthi lokhu ukuthi abazali bathini bona kuvela ngoba abantu babuka i-show, and umcabango ababa nawo owokuqala ngey'ntombi zikaMpumelelo ukuthi emakhaya kubo kuthiwani ngakho konke. Thank you so much for your love and support. Angiphelile kahle ngikhuluma ngiyasheshisa, kodwa ngicabanga ukuthi sisizene. I love you and I appreciate you. Bye bye.